Ngiyakhetha uNyazi lezulu. Lokhu qile umfana wakwambili eintabeni zasembumbulu. Ethempelini kuthiwa ikwandeni. Phansi kwamshumayelo maphumulo. Kodwa njengamanje ngisuka la igama lakhe ngokwephalishi. Bangcwele siyabonga ukumenyelwa uthandweni olukhulu kangaka. Ngiyacela nje ukukhipha isiluleko noma esisodwa. Bengicela ngoba bakhona bamela abaphathi ngelinye njengoba ngisukuma kwinabasho soloku yasungulwa ngokwesibili namhlanje. Ingoba ukugqama ngikuthandi kodwa kona kuthandeka. Bangcwele ngiyacela nina nisiphethe ake nisungule lezi zinto ekuthiwa ama workshops ukuze ngoba kade yaqala lento nisilungise ngaphandle ukuthi kufika la sesiyayazi into ekufanele siyenze. Amen. Ngoba ngaba amabhluku ayimbala nje ngaleli nje kaba wekho namhlanje. Uyabo ukuba ama workshops akhona. Singagcina sesikhuluma ngebhluku bese insizwa hayi uyasihlasela uyabo. Ngabe nemnazaretha emfishane akukhulunywa ngawo ngoba kuma workshop siyalungiswa. Sifike la njengoba sambu 14 sambu 23 sambu 25 samanazaretha. Silungisela ukuthi la ethempelini sifika sasenza into esifundiswe yona kulezi nkonzo. Ngiyacela bangcwele. Lana bangcwele awuvumelekile ukukhuluma musethempelini. Amen. Ngoba kunabantu bakini abalalela ngawe. Ngelinye ilanga ubaba uthelele. Uthi umkhuluma umntanami ngiyacela mawusethempelini. Uze ungakhulumi ngisho la umuntu uyakukhulumisa ngoba mina ngilalela ngawe. Uthi uma kwaphendula umuntu mina ngiyaphazamiseka. Laba ke baphendula WhatsApp efonini azalalela ivoice note uze wazi ukuthi awulotshiwe enkonzweni. Ngelinye ilanga kwafika umuntu ehamba neNazaretha emshumayezile wayesefika naye ethempelini. Thema befika la wayese uNkulunkulu inyanga yezulu ipha lo muntu amehlo kamoya ukuthi abone into esingayiboni thina. Uthi lo muntu mase kuphuma inkonzo kanti lo muntu ebeniguqa engena nithabeni uyingcwele unjani? Uthi lo kanti ubonene uthi cha ngithela umuntu mayengena wafika wahlala lapha uthi isifuba sakhe sivulekile kwaphuma amajuba abaningi uthi belifike lihlale ngala esandle somncele lihlale ngala esandle sokudla kuyinazaretha lonke njengoba ngigcwelela. Uthi kodwa ithe inkonzo iphuma bese bebathatha abantu bebesele namajuba. Amajuba aphindiswe yini emuva uthi ubunede ukhulume nomuntu eseceleni kwakho bese liyaphusuka ijuba liphinde isifubeni uphinde ukhulume lisuka ijuba liphinde isifubeni uthi agcine sehambe uthi baningi abantu abagcine bese ngenana amajuba uthi bathatha ukuphela abantu ethe iphela inkonzo bese namajuba. Shumayela lezi zinto ululeke usole nokusona angazi-ke makukhona ozokuphikisa lokho ngoba sizolungisana la ukuze singene kulo uShembe sibiyela asibizele kona okhazimula phezulu kwelanga lenyanga. Nenhlanisuthi bafowethu thina sibancane sisayokhetha. Ake nginiphe iseluleko ngoba namhlanje mana senikhona idivorce idalwa yini. Thina masikhetha namhlanje silandela inhliziyo. Ungayilandeli inhliziyo ngoba sizocwila inkomo seyicwilile kuthina. Sasilandela umapakisha. Kanti umapakisha akekho umakoti.
engathi ungacela kini ucele nasembengeni ukuze lezi zinto zihlangane ngoba kufanele siqale phansi nje ingoba salandela uMapakisha salandela oyelo bhunu. Okunye okugcina uma ngabe usumkhethile umuntu ngicela umzila umhloniphe ngoba ngesikhathi lo muntu esehambisa isipho siyobusiswa inkosi esiyisibuso somshado wenu uma ungazange umhloniphe inkosi izobusisa into engasalungile khona igama libeka kuma engiluleke wayeselithi gaga yena wathi manje senihambisa leyo nto enkosini wanje ayibambe ngesandla inkosi ayifihlelwa lutho ithi umshado wenu unakele kuyoqhuma amadivosi ningazwani ningahlali kahle emshadweni isiyazi isikhathi senkululeko. Okugcina nje njengoba sila abangcwele siletha abantwana bethu esaphuma nabemanzini sizobakhuluphalisa kwinhlalisuthi khona isigemfunga sensizwe esizokhuluphala mangabe uyilandela imithetho kaShembe uba isigemfunga umntwana uthi ngimama uShembe uba isitetelego sankosikazi uthi enkosazana luba ishuqu akungapheli ukuza kwethu la akungapheli ukuthandaza ekhaya akungapheli ukukhuluma noShembe akungapheli ukuhlabelela ukuze lento sizoyikhuluphalisa ngempela ibe lento uShembe ayiyona athi ayibe yiyona. Engasekhaya ke ngikhulume le ndaba yokululeka ngoba ekseni ikhulunye ukuthi asingajwayeli ukuthi masifuna abantu esizoba nobudlelwano nabo sibheke inhlangene. Emzini wakaGumede ubaba wakhona wathi mangabe ephila kulesikhathi singaphambili wayeseqiwa uthando lomlungu. Wayesethandana nayintokazi yomlungu. Kwaze kwafika isikhathi sokuthi sekufanele kuyoshadwa. Yayisithi asambe siyoshadela eNew York. Wayesenqaba lo uqali ngalesikhathi salesikhathi sekudala bewuthi mangabe uphaza uphikisene nomlungu bese ufaka icala ubulawa nokubulawa wayeseboshwa ukuthi unqabeleni ukushada ushade unqabeleni kumuntu omhlophe uthi ushade naye langeni icala lamgweba amanazaretha kubo nabe inazaretha kodwa lele bese lihamba kancane ukuthi abazali bamanazi wayesehamba umama ehlanganisa umndeni ngoba waye strong kubalekile ekhaya ukuthi kube khona strong ingabe senibobhanana nobabili bafowethu mangabe niganiwe ngathi ungacela ukugana umuntu onomoya kaNkulunkulu ngoba esinye isikhathi uzonqena ukuthandaza ebese yakukhuthaza ngoba abantu abazelayo nobabili liyafa ivangeli. Wasehlanganisa umndeni umama waGumede wathi ngiyisa kuShembe lento ngiyoyibika ingane yami isinqunyile intwamba iyahamba iyonqunywa igate isiphumile base bethi kodwa uShembe uzosiza ngani kulento base becabanga izinyanga ezinkulu ezaziwa wachamela ngeNkulunkulu wami wathi mefika phansi kwesihlalo sobukhosi wayesebika baba ingane yami igwetshiwe iyonqunywa ngelanga elithile wathi ubaba yenzeni uthi baba ithandane nomlungu wasebheka leyo baba wathi awu yenza into embi kangaka uthi uyazi umuntu owenze lonto mayihamba emhlabeni abona noNkulunkulu nomndeni wakhe futhi ahlangana nawo ube into ezulayo nje la emhlabeni wabathole kanjani labantwana uthi baba sasifikile nobaba sabacela kubhombela wathi uthi hawu kanti abantwana besibusiso uthi lalela ke mntanami uzohamba uphinde ekhaya ufike uhlangane nomndeni nihlale phansi isinqumo engosikhipha manje sibhlungu kakhulu kodwa ngifuna uhambe ufike nihlale phansi nomndeni nisikhulume nisicungule ube sungibuyisela impendulo ngizokwenza lokho enivumelene ngako uthi ke mina Shembe uma nifuna phile lo mntwana angahathi mehambe emhlabeni angabonani nokhokho bakhe ngizomsindisa mhlazane wonqoyo uthi kodwa manifuna lo mntwana wena athi mehambe emhlabeni abonane noNkulunkulu ngoba umntwana wesibusiso aphinde abonane nomndeni wakubo ngizobadedela abelungu bathatha igazi ngoba abelungu baneliswa igazi hamba ufike uhlale phansi nomndeni wakhe wahamba wafike wahlala phansi nabo bonke bathi cha umfowethu ingane yakwethu ayisinde inganqunywa wasesukuma lo mama wathi mina ngithi mina umntanami angifuni mehambe emhlabeni abe into ezozula la emhlabeni ngifuna mehamba ahlangane nomndeni wakubo aphinde abone noShembe ngithi mina akanqunywe abelungu bathatha igazi uShembe athatha umphefumulo
wayesehamba yena wasathi wayestrong lo mama washula amadoda kaGumede washula ngisho bonke ababekhona beumndeni wathi ngithi mina ngiyothi ingane yami ayinqunye ukuze abelungu bathathe igazi uShembe athathe umphefumulo. Wayesehambe akuyena wafika wamtshela lapha ejele ukuthi kwenzeke kanje wena uthini wathi lo nami ngiyazibona ngonile ma ngiyacela uShembe athathe umphefumulo ngoba angifuni ukuba into ezozulizula emhlabeni ingazi izodlalaphi. Lase lishayiwa wasephinde enkosini wafika wayibikela yathi inkosi kubuse mntanami kulungile bazomnqoma mina sohlukaniseka abelungu bazothatha igazi mina ngithatha umphefumulo umntwana wakho ulungile uyongena ezulwini. Nkosi buseni kuswele. Ubona Jehova